Mbukelisi lokhu siqhubeke njalo ke nenqayizivele yohlelo ekhaya Jikelele sisemanzini njengoba lwephukile udondolo lukaZulu imbabazane emahaqa silokhu nje siqhubeke njalo nohlelo kanti sizokwethulela zonke ke ezithinta ukukhothama kwembabazane emahaqa. We masibulise kwakhona mbukeli kanti ngoku singena kwiyiro yethu yesibini yenqubo nalapho ke siyakuthi siqhubeke siniphakela indaba ngobunjalo bazo kwesematheni ke mbukeli ngalomzuzu akukho ke okuphala okodlula ukukhothama kwaye kaloku umntwana uMangosuthu Buthelezi kwiyiro yethu yokuqala yenqubo siyasagcila kulomba kwaye nakulena siza kwenza njalo ngamafuphi nje mbukeli ndiyatsho into kubana lenqubo namhlanje ijonge koko okunqonge umntwana wakwaphinda ngene masichaye mbukeli. Njengamanje ke mbukeli asibheke ihamba phambili leli hora. Uzotshalwa ngolwesihlanu undunankulu wesizwe samaZulu nobephinde abe ngumsunguli weqembu iNkatha Freedom Party imbabazane emahaqa iguqe isineminyaka ecela eminyakeni eyikhulu ubudala. Indoda ikwenze konke obekufanelekile yawafezekisa wonke amaphupha yona yaphila ubomi nabantu yamenza umehluko ze kuthi xa uphumo wayo umphefumulo ke singakhali imane kodwa sibonge simbulelo phezulu sithe Nkosi kuThixo ngobomi konoku sikwamkele sizivule nenhliziyo ukuze umoya weliqhawe wona ulale ngoxolo iphumule maningwevu nomzimba uchuphole ziphele nenhlungu axolelwe namatyala jonga wena wenzile kwanele wanguye umzekelo wawuzoba nomfanekiso kuthezingqondweni wasivuselela imimoya wayiphilisa nemiphefumulo sitilala ngoxolo qhawe wena umphefumulo uzole zabatha bekhaya naso sonke isizwe siyamkela intando kaThixo singamsoli umdali simqalekise lesingamvumela ngendawo asilahlekise thina sibambelele kwimfundiso zakho namabali singaze silibala igalelo lakho nokuhlakanipha kuthi ngokuwa kwakho thina sicholane sihlangane sihlobane ke sibambane mani sibe imbumba siuqhubha umzabalazo silizisa uthando noxolo kwisizwe sona sisigcine sibane singacimi uyabona ngala amazwi umntwana omXhosa uthi lala ngoxolo umzukulwana kaShaka ukuphumula umzimba uphole noko wena wenzile kona kwanele. Indodana yenkosi uMangosuthu Buthelezi umntwana uZuzifa uthi imbabazane emahaqa ibingaphezulu nje kababa kuyo ibingumholi ngisho nasekhaya ngaleyo ndlela ke umndeni ugqemeke udume lwengozi lokhu ukusho izolo enengxoxo lentatheli yezindaba ze-SABC ezinze eThekwini uSimphiwe Makhanya. It's been a very, very difficult time. As you just said, I've been worked with him very, very long time, not only as a father, but I got quite involved and sucked into all that he does. So really, it's very difficult, I know, for the whole family. But if for a moment I just talk about myself for a moment, it's really very, very difficult, and I don't know how to cope. I'm numbed. We are all bereft. We're at a loss. At times you feel like it's a dream, but this dream, you don't wake up from the dream, from the dream. So it's a very, very difficult time. Actually, we do not know how we're going to cope. The home itself, the homestead, it feels very light. I mean, it's just buildings, because the home really is a home with through the head of the family. So the pain I cannot describe to you now, and it comes with all sorts of things. I think maybe the one thing one can thank Ushenge for is that he gave us all the foundation. He taught us his values, not only by sitting us down and talking to us, but just by observing how he ran his life. And of course, I mean, and you see what is overwhelming. You know, they say when days are dark, friends are few. But I think that we are just overwhelmed by the warmth that, I mean, like a blanket that has, I mean, covered us up in this very, very difficult time. And maybe another thing which one is observing, we were saying as a family, you never realize the immensity of the person when he's your family. But what we are seeing now is we're just overwhelmed. But at the same time, we really wish to express our deep, deep gratitude to the friends, to the nation. We just don't have the words to thank everybody with what they've expressed to us in terms of trying to comfort us.
Kusenjalo uninzi labantu luyaqhubeka nokuthumela amazwi ovelwane kwaphinda ngene. Izakhamuzi ezakhele isizwe sakaButhelezi kanjalo namabutha aqhamuke ezifundeni ezahlukene KwaZulu-Natal bangena bedidelana kwaphinda ngene selokhu kuzwakale indaba zokukhothama komntwana. Ibamba bukhosi la kwaButhelezi likholelwa ukuthi umntwana wakaphinda ngene ushiye esikhulu isikhala ngaphandle nje kobukhosi besizwe sakhe. Angikhuluma iqiniso, uNkulunkulu ozosisiza njengamanje ukuthi undunankulu ozolandela uzoba yiluphi uhlobo. Ngoba ngaphandle kwandunankulu obenjengalo ubefana ngamashini enkosi uShaka eyakwazi ukubumba isizwe samaZulu. Nabalandeli beqembu le-IFP bangena beshintshana ukuzobhonga emswaneni kwaphinda ngene. Thambele umuntu besiphethe osihola ngeqiniso osihola ngakho konke okuhle and kubaluleke kakhulu ukuthi mina ngibe khona la njengomuntu osiphathe ngeqiniso esizweni sonke sisonke. Kusho likhulu kakhulu sisonke siyiqembu ukuthi siphume ngobuningi bethu sizomela umuntu osiholile nje osiphathe kahle ngenhliziyo emnene nenhliziyo. Usotswebhi omkhulu we-IFP uthi ingcabha manje seyisele nobuholi obusemandleni ngekusasa leqembu. Our responsibility is to ensure that we uphold his vision, uphold his legacy, and that is the responsibility, and that's something that I hope all our leaders within the IFP and outside would adhere to, in that the legacy and vision of Umntwana. Upholi be-Inkatha Freedom Party buthi bufundela ukukhulu kuShenge. I think he left at a time wherein he has in fact taught us the importance of reconciliation, because he is a man who advocated for peace even during the dark days of apartheid, when others they thought violence will be a solution. He always advocated for peace, that we should do everything peacefully, and even the talks with the ANC, he tried to ensure that the ANC and the IFP are coming together for the reconciliation talks, and I think that is what we will always miss him for being a reconciliatory leader. Kanti ke intatheli yendaba yezezopolitiko yakwa SABC umnumzana uZwandile Mbeje uthethe wenjenje ngokukhothama wembabazane. And his legacy is quite complex. I mean, as we've been saying, in his latter days, I mean, he came across as a very wise man, as a very statesman. But, you know, everyone is defined by the epoch in which he operates. Yeah. So that epoch of around the 90s will tell a slightly different story to the epoch of now. Yeah. I mean, when he helped enthrone the Zulu king, I mean, everybody was like, wow, what a role he played. But when even mentioning the hostels, that if you go to the hostels now, they're populated by mainly one grouping from KZN. So why is that the case? So it means the way they managed the political differences back then, the IFP and the ANC perhaps was not what every South African would have preferred back then. Uyanqina ngenene umnumzana uZwandile Mbeje into yokubana ngenene ebelikroti elingenabatha uyathi nokubana nasendulo nakubeni nje imibutho ibihlukile kodwa ubukhokheli bakho bebunqalile ngeyona ndlela. Ngaphambi kokuba uphume embukeli uye kwindawo ngendawo qiniseka kaloku into yokubana uyalwazi uqikelelo lwemozulu.
Qiniseka Mbukeli into yokubana akukho apho uyakhona saqhubeka kaloku ukukhumbula iqhawe singatsho sithi igorha elingenabatha umntwana uMangosuthu Buthelezi saqhubeka kaloku Mbukeli siba nodliwano ndlebe nabantu abazosifunxela ulwazi xa sibuya ke evenkileni uMamtshali uzaba nodliwano ndlebe kunye kaloku nosihlalo weANC kwiphondo laKwaZulu Natal uSiboniso Dumo siyabuya ngongoku. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, Jesu usithethele, siyabonga Jesu. Siphinde sikwamukele Mbukeli Ekhaya Jikelele. Mbukeli likhulu iqhaza labanjwa umntwana kwaphinda ngene ngezinto ezithinta ubusa kwezwe ikakhulukazi esifundazweni iKwaZulu Natal. Njengamanje ke sixhumana nosihlalo weANC KwaZulu Natal uSiboniso Duma. Duba sikubingelele ohlelweni kuhlwile KwaZulu Natal. Sibonga sibingele kakhulu ke hlabangani kuwena kubabukeli bakho ekhaya nakubalaleli. Sicabanga ukuthi ke kunjalo uzokhumbula ke ukuthi ushenge ujoin iANC Youth League namastalwadi afana noMadiba noSobukwe no-President Robert Mugabe and other crew nobaba OR Tambo. Kusho ukuthi generation ekade special lephokophele phambili yagcina yama-chanhliziyo. Sicabanga ukuthi KwaZulu Natal njengesinye sezifunda ke siyazazi izinhlelo namagalelo agcina bekhona nawo konke okwenzekile emzabalazweni wakhona so ukhongolosela uthe awuzobhonga emswaneni njengazo zonke ke inhlangano and akaba nayo ingxenye yayo kakhulu uyayisholo yena ukuthi akazaza resign ANC Youth League. Yebo babuduma ngiyazi ukuthi sazongena ebidlelwaneni ke benu kanye nomntwana kwaphinda ngene njengosombusazwe kodwa nje bengifuna nje ukuzwa just umuzwa wakho nje njengomZulu singakangeni kwezombusazwe ukuthi nje uphefumula uthini ngokuthi sisemanzini. Ngicabanga ukuthi ubonile ke nakhathi kugujuma umkhosi womhlanga wabe kade siyingxenye esihlanganele nendlulamithi yamakhosi isilo uMesizulu kaZwelithini ukuthi sishilo la KwaZulu Natal ukuthi likhona ife lemnyama lehlile sayikhalela naye ngonyama. Ubonile ke futhi nakhona ke emkhosini womhlanga njengoba kade ingxenye enkulu nensike yakwaZulu bekhona nje isihlalo bekade sibeke eceleni sodwa obekuyisimbolo ukuthi mekhamba omdala ekhaya nakhona ke isizwe sikubezela yifu sibe naloso simo. Ngicabanga ukuthi bekuyilokho and umkhosi womhlanga uzothatha izinsuku ezimbili ugcina uthatha usuku olulodwa okunye futhi nakhona okuveza ukuthi hayi iKwaZulu Natal nama-Afrika nje wonkana uma kudlule ikhehla noma kudlule umuntu omdala behlonishwa endaweni kuyekuzile so umuzwa wethu ke unjalo nje esifundazweni saKwaZulu Natal. Duma bebunjani ke ubudlelwane ebeninabo nembabazane kweyithinta ke ezembusazwe? Sengishilo kancane already hlabangana ukuthi ke umbusazwe wase South Africa uvele engcendezeleni yobandlululo qhalela abangu kakhulu izwe emva ukuthi lithathiwe ke amakoloni ke ngeminyaka yawo-1652 lokho kwenza ukuthi bonke nje babeyintsha bebethi befike ematheshari bafike babheka ikhaya elifudumele neliphephile noma lizosho ukuthi bazobulawa noma baboshwe ngaleso sikhathi ke so siyakhumbula ukuthi uma ungafika University of Fort Hare esishilo ukuthi wabe sejoin iANC Youth League OR Tambo base beyamnyalela ukuthi ngoba kwaseqala indawo ngabantu stani ukuthi uma efika ekhaya nakhona akafike avuselele iissue yaANC uzokhumbula ukuthi iANC yaseyivala umlomo wanikeza leyo myalelo ukuthi akaqhubeke nenqubo impilo yakhona akaqhubeke nombono omkhulu angashintshi lutho kodwa ngoba isilo udini uZulu silo sasoSuthu sasike sasungula into yakuthiwa inkatha inkathi esiphethe akasale seyibiza ngenkatha yenkululeko yesizwe ngaleso sikhathi. Sicabanga ukuthi ke ubudlelwano obusuka lapho although wazile ukuthi kuhambe kwahamba kwabakhona izimo ezidungayo ubudlelwano kodwa ke njengamanje sicabanga ukuthi ke uma sedlulile sekuyofana sithathe izifundiso sikhumbule okuhle nje okukhulu okwakwenzeka. I think izanyiwe ke reconciliation KwaZulu Natal noma ukubuyisana kakhulukazi naseANC eSouth Africa ngoba ukhona lengazange kuhambe kahle between iANC neIFP and ingemphefumulo yagcina edlule kodwa sicabanga ukuthi nabe kuyiphupho lakhe ke nayo kwashenge ukuthi igcine kubuyiselene kuthelelane umlotha sikwazi ukuthi sihlale njengama-Afrika sisonkana sikwazi ukuthi sithuthukise isizwe. Ubudlelwano bethu bekade kuyinto enjalo. Manje Duma ngokubona kwakho ke njengoba umntwana engasekho nje ke usho na ukuthi bekuyiphupho lakho ukuthi mhlawumbe kube nenhlambuluko agcine ebuyisene kanye neANC ubona ukuthi mhlawumbe ubuholi obukhona manje eqembini iIFP kubungakwenzani ukuthi lelo phupho lomntwana agcine lifezeke?
kungcono sikhulumela ukhongolose kakhulu ukuthi ukhongolose yena ke wakhiwa ngo1912 yamandasen ukuthi i-oldest liberation movement in the entire Africa. Kusho ukuthi yena kunomgomo nomsebenzi omkhulu ngoba vele ulidana nesociety njengoba siliphi uhulumeni njengamanje. Kuba umsebenzi wethu ukuthi noma abathu asibona ngathi soniwe kwezinye izinto sikwazi ukuthi sithelele ke amanzi azokwazi ukuthi afudumale nezandla ezikwazi ukuthi zinamafutha zibahehe abanye abasuke bengaphandle. So ngicabanga ukuthi ke iIFP ngoba bekade imhlonipha uShenge kuyobalula naye ukuthi iphinde likhumbule lokho ngoba uzowadlula emhlabeni inhliziyo yakhe ilokoza eshilo ukuthi ke kuyofanele kubuyisana uANC noIFP. Sicabanga ukuthi kuyohambe kwenzeke kodwa kungenzeka ke futhi ukuthi nalesizukulwane esikhona seziningi kakhulu into esezenzekile sekudlula truth reconciliation kwakhiwa nezwe kwavotwa kwabuyiswana kwezinye inhlaka. Ngicabanga ukuthi mhlambe kuyohambe ke inhlase siyibone ukuthi kubalekile ukuthi ukuze sithuthuke isifundazwe sethu esinomnotho umgogodla nje wase South Africa icorridor iN2 neN3 nanama biggest ports atholakala kwaZulu Natal kusho ukuthi iGDP yeningi sokuzoyibona ikulesifundazwe sesizwile lezigameko ezincane ezithusa umzimba ukuthi lapha eMangosuthu MUT bagcine bedisturb abafundi bedisturb abantu ade begqoka izikipa zeIFP. So lezo zinto asafuni zenzeke ngoba asifuni ukuyibusela emuva isifundazwe saNatal sesithuthukile sifuna kiwe phambili manje nasikwazi ukuthi sikhumelane umlotho. Yikuphi nje ke Duma ongakubalula njengomntwana wakaphinda ngene ikakhulukazi ngoba ebengumholi oqavile esifundazweni? Ngicabanga ukuthi ke ziningi inhlelo ke mhlambe ke singazibalula ukuthi ngesikhathi samnqamalala ewusihlalo kwakuzanywa inhlaka ezazihlukene ezazibizwa o10 aside lapho iANC neIFP yayihlala etafuleni kuzanywa ukuthi kubusane ukuthi hayi madoda ngoba thina singane zenkosi ayodwa nje thina sila ngaphansi kumdlokombane yini engenza ukuthi isifundazwe singakwazi ukuthi sihlanganyele. Ngicabanga ukuthi uzokhumbula ke ukuthi kunesikhathi akabanjiswa nanjengomongameli okusho wayesebenza eduzane noMadiba. uMadiba usho kahle ukuthi hayi sazama zonke nje indlela ukuthi simgudluze uShenge kodwa he remain a formidable ally. Is remain a critical piece in the politics, in the politics of South Africa. Kusho ukuthi umuntu obekade enalo uhlonze obekade kwazi ukuzilwela ngoba kuyiqiniso ukuthi khona isikhathi leka kubanga khona iANC bangispace sayo neIFP kodwa agcinele ukuqhubeka khona esethi hayi yena ke ngikhona ngangikhona kakhulu. So kubona naseParliament ziyazibazi khona izikhathi la uthola khona ukuthi kunomsindo asukume njengomuntu omdala futhi ke akuzena akwazi ukuthi ahlonishwe. Sibe nenhlanhla yakwazi uNatal njengama election lawo siqhama kuyona ka2021 endaweni yaseMzumbe ngaphansi kweTolomane region ukwafika ke kukhankasa iANC neIFP behlukaniswa istrad wenza into engajwayelekile wangizongena kwibus bar yelokuze noma kuzongena kwibus company bus yeANC wafika abazobatshela ngomlando into engaziyenzeke nje in the entire Africa ukuthi isikhathi secampaign washo ukuthi yena wakhula kuyeANC futhi uyafuna ukuthi iziqondo zaziwe izinkambiso zikakhongolose. Ingakhuluma ke futhi nakhona uma sifika kaphinda ngene ukuthi khona isikhathi kwakhona irebellion yababa uJohn Makhathini kwaba ingxenye yalowo mkhubo wasukuma wakhuluma futhi washo nomlando. So ubekade nje ewumholi obekade enganqeni ukuthi angene akwazi azingcolise nezandla zakhe akwazi ukuthi alekelele kufanele alekelele khona. Kunabathile ke Duma abathi beningaboni ngasolinye nomntwana wakaphinda ngene njengoba phela nifuna ukudla umhlaba ingonyama trust. Ungaphawula uthini ngalokho? Uzobheka nje ukuthi ngenkathi yakhiwa keANC imfundiso le ngenkathi yakhiwa iANC ngo1912 kunamakhosi nje kade ngikhuluma ke ngesilo uDinuzulu isilo sasoSuthu ukuthi noma ekade sedikisweni eSt Helena ngaleso sikhathi wahlabisa ukhongolose ngeinkomo. Kwakade kuneyinkomo ezazivela kuKing Letsiya kwakade kukhona izinkomo ezazivela kuKing Gintsa baningi kakhulu amakhosi acontributile. So ukhongolose moqalwa nje ngo1912 uqalwa amakhosi so nje basithi oldest liberation movement in Africa. Zonke ke ezinye inhlaka uzobona ukuthi imajority yalezi ezama Africa ngabe oPAC ngabe oIFP zizaleke zisuka kuwona ukhongolose. So akulona iqiniso amakhosi sisuka kude kakhulu nawo. So ungawubheka nawo 1912 no 1975 nama 60s ubona ukuthi iqiniso mongenza izibalo ukhongolose uyena okade esekela amakhosi ngenkathi kuliwa izimpi zobhambatha ukhongolose uyena osuke ezisuka nestrategy
esasebenzisa inhlaka ezihlukene amakhosi ke nangezikhathi eziningi ezihlukene sekushawa imithetho ukhongolose bezoloke ekhona njalo ekhona eqhulwini. That is why even ama-Afrika ahlahla lasikhumbuza athi ningakhohlwa ke njalo nje ukuthi ke le nhlangano sisonke eAfrika siyayiclaima sifuna ukuthi iqhubeke ibe enkulu. OR kubuyela naye emva kweminyaka ewu-30 years ukuthi hayi sengibuye nayo inkulu inonophele ngiyafisa ukuthi niyigcine njena. So ngicabanga ukuthi ke aselikhulume kanjalo uqinisa ukuthi ingonya ama-trust ngamanje inganyelwe yithina sisebenza kahle nesilo uMesuzulu kazwelithini indlula meje basishilo nje ukuthi ke ubonile ukuthi usekwa uhulumeni olidwa yithi njengamanje ukuthi ayihambe kahle izinto ze-trust zime kahle nezinto ze-royal household aziphathwe kahle. So iqiniso liyaziwa kukhona ke isilo umdlokombane eseshaya umthetho eveza ukuthi ngesikhathi ke sobandlululo bekade ngaphathekile kahle kwaba uManzala Nkosi first premier of the ANC Comrade Sibusiso Ndebe lwamphatha kahle wakwazi umu-allocate namanje nakamakhosi aqala ukuphola imali enkulu aqala uku-allocate enzele ngisho imizi yezizwe ney'nduna zihole ngesikhathi sikakhongolose. So I think kufanele silikhumbule lo qiniso ngoba umlando awukwazi ukuthi ukhohlise kalula nje. Manje Duma ngiyazi ukuthi ke umntwana waphinda ngene usanda nje ukukhothama kodwa ninazo yini mhlawumbe inhlelo kwezo ukuthi nimhloniphe umntwana waphinda ngene niyisifundazwe nje? Kunjalo ngicabanga ukuthi ke uzobona nje ukuthi ke lewade ngisho nasemkhosini omhlanga ukuthi bese sihlanganile thina njengomholi esifundazweni saqoka undunankulu ukuthi uyena siyofisa ukuthi asizwele eduzane njengohulumeni ngoba sifuna into kaShenge ibe clean irano kakhulu uhulumeni sase siyamcela ke nakhona undunankulu cha sicela bhala incwadi ephuthumayo kumongameli yokuthi sifuna honorary ngalo kuthiwa state funerals. Siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphile kumongameli wathi kuyoba njalo ngolesihlanu siya kuyena sicabanga ukuthi KwaZulu Natal iwona umsebenzi bezowenza kodwa kubalekile ukuthi ngisho nje phela ke uShenge ubelonga kakhulu kwi-state ubelonga na-IFP kufanele zonke leyo inhlaka zihlonishwe. So iKwaZulu Natal i-ANC isikwenzile and ke siyabonga kakhulu kuMatamela ukuthi alalele. Siyabonga kakhulu ukuthi undunankulu nje nayizolo nakuthangi bongamfica ekhona lapha kwaphinda ngene okusho ukuthi siyakwazi ukuthi sihloniphe osekwenzekile. Sibonga kakhulu ke baba uDuma ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Hayi siyazi ukuthi sonke sisemanzini engathi nje nezinhlelo ke zokubeka imbabazana emahaqa zingahamba kahle. Busise inkosi yomusa hlabangani siyabonga kakhulu. Siyabonga. Umbukelekelo besixoxisana naye usihlalo we-ANC lapha esifundazweni KwaZulu Natal uSiboniso Duma ebesixoxisana naye nje mayelana nobudlelwane babo njengosombusazwe kanye nomntwana ke wakwaphinda ngene. Okwamanje siqu 8 lo mbukeli sizobuya emva komzuzwana. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ukuthi ke usahlezi kanye nathi. Mbukeli isisekelo senqubo yentando yabantu phakathi kokunye silele ekutheni mhla iqembu elibusayo ligudluzwa emandleni okuphatha liyokwamukela ndlelani ke lokho ngokunjalo ke nomholi osuke eqokiwe ngaleso sikhathi. Lapha ke eNingizimu Afrika ngaphandle kweqembu elibusayo ANC kanye neliphikisa ngokusemthethweni DA neFF+ akuvamile nje ke ukuthi sibone iqembu elishintsha umholi kodwa ke iIFP kwenzile lokho. Iqoke uvele enkosini Hlabisa ukuthi ke angene ecathulweni zenkosi uma ngosuthu Buthelezi. Njengamanje ke sixhumana naye ngocingo ukuzwa ukuthi njengoba imbabazane siwelele kwelamathongo kuthini kuye ukuthabatha ihlangwe kaShenge ahlabele phambili. Sikubingelele emhlonisho uHlabisa sikwamukele ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje. Asibingelele kuwena noXolo nabo bonke abalaleli balomsakazo. Impilo iyayikhethela abalingiswa abamqoka esigabeni esithile sempilo. Kulokho ke ikhethe wena ukuthatha ihlangwe kaShenge njengomholi weIFP. Uzizwa kanjani kulokho? Dadewethu noXolo angisho nje ukuthi umntwana amandla okuhola iqembu wawedlulisela ethindeni labaholi abasha abaholwa yimina ngo-2019 August 25.
kusukela ke ngo-August 25 2019 kuze kube isikhathi umntwana uba sesibhedlela ube ingxenye yokwelekelela ukwedlulisela kwamandla i-transition ngoba uma amandla engadluliselwanga kahle kokade ephethe eyakulandelayo kuvamisa ukuthi kube nenxushunxushu neyihibe kodwa leminyaka emine umntwana ungelekelele kakhulu mina njengomuntu siqu ekubeni ngenze umsebenzi wokhola iqembu ni nokholwa okupheleleyo ukuthi njengoba uNkulunkulu esembizile umsebenzi wakhe ubesewenzile ukukhulisa abaholi abazothatha iqembu le-IFP baleyise phambili nginethemba ke elikhulu nakubafowethu esiyisigunga kanye nabo ukuthi imigomo emelwe iqembu le-IFP siyiqonda kahle futhi izinto ebezimelwe umntwana ezizosala ziyifagugu lezo lakithi sisiqonda kahle ukuba kube yithina esizosithatha lezi zinto siqhubezele phambili ukuze izwe lakithi lakheke kabusha futhi lithuthuke kunalokho elikhona. Yebo babuhlabisa iDA ke kanye neIFP iwona amaqembu aphosele iANC inselele kakhulu selokhu nje ke izwe lazuza inkululeko ushenge ke ubambe elikhulu iqhaza kulokho ngabe yini ke wena oyincelile kulombele ogwansile ukusa iqembu phambili umlando wezombusazwe eningizimu leAfrika uyisibuko esikwazi ukuthi sisivakashele siyobuka ingemuva lethu ukuze sihlonze ikusasa lethu sibona amaphutha enzekile esikhathini esedlule ukuze angaphindeki nesikhathi sibheke phambili iqembu ke leIFP liyazihlela ukuyilungiselela ukuba ingcenye yokuphathwa kwezwe ngaphezulu kwezinga lomasipala njengoba nazi ukuthi ngo2021 kwaZulu Natal sinqobe omasipala abaningi abangaphansi kweIFP isigaba ke esiya kuso ngonyaka ozayo sizodlulisa umlayezo ocacile kubantu baseningizimu neAfrika uma bengaphinde basinikeze ithuba lokuphatha kwaZulu Natal sizobenzela okungcono kunalokhu izwe lakithi eliyikho futhi uma bengasiniki ithuba ngokusibotela sibe ingxenye kahulumeni ohlangene wamaqembu ahlangeneyo ngo2024 ngoba iqiniso mancane amathuba ukuthi khona iqembu elilodwa elizonqoba ukhetho ezingeni likazwelonke nakuyifundazwe ikakhulukazi kwaZulu Natal neGauteng ngakho ke sizilungiseleleke ukuba sibe ithuluzi elizosebenzela intando yabantu bakithi emaphutheni siwabonile enzeke esikhathini esedlule angeke sibambeke kuwo kodwa okuhle okwenzeka esikhathini esedlule ikhona okuzoba umhlahlandlela osokulandela uma silungiselela ukhetho langonyaka ozayo nolulandelayo maduzane ka2026 Ngotsha ushenge waziwa ngisho na ingane encane bekulindelekileke ukuthi uqhathaniswe naye ngabe ke wena umelane kanjani naleyo ncindezi uma ngabe kube kuyiyo incindezi Lesikhathi noxolo ngikhethwa into yokuqala engathi ngizokwenza isiqiniseko ukuthi ngingayenzi ukuthi ngingazenzi ngifane nomntwana okwaphinda ngene ngingamlingisi indlela akhuluma ngayo ngingamlingisi indlela ahamba ngayo kodwa indlela ahola ngayo imigomo eqotho ahamba ngayo kube yiyona engizoncika kuyona angikufumananga ke kuyincindezi kimi ukuba ngilandele umuntu obedume kakhulu aziwa umhlaba wonke ngoba ngakholelwa ekuthenini amava nokuqeqesheka engitholile kusukela ngajoyina iqembu ngo1978 kwanele ukuba ngikwazi ukuthatha izintambo
umholi odumileyo onezicathulo ezinkulu ngikwazi ukufaka inyawo zami kuzo ngokulekelelwa ke uye ngaphezulu kwakho konke ke kodwa ukulekelelwa uNkulunkulu ukuba siyise phambili intando yabantu angaze ngidibane nengcindezi futhi namanje nakuba kuzosala iheba empilweni yethu nasempilweni yami ngokungabikho kwakhe kodwa ulwazi asinikeze lona lushiya sisesimeni sokuba sikwazi ukuyisa umsebenzi weqembu nomsebenzi wesizwe phambili zokusizakala abantu bakithi. Kunombono ke othi ngaphansi kobuholi bukaShenge iIFP ibigxile kakhulu ke esifundazweni iKwaZulu Natal. Engabe ke wena uzoqinisekisa kanjani ukuthi uyalikhulisa iqembu kuzwe lonke nje nakuzo zonke ukuthi lisabalale kuzo zonke izifundazwe? Dadewethu Noxolo ngo2019 lesikhathi sikhethwa ngamemezela ukuthi enye yezinto esizofuna ukuyenza ibe impumelelo ukusabalalisa ukusekela kweqembu leIFP kwizifundazwe ezingaphandle kwaZulu Natal neGauteng. iCovid-19 ke yaba nomthelela omubi ngoba kusukela ngo2019 November January ngakwazi ukuba ngiye eGauteng, ngakwazi ukuba ngiye eLimpopo, ngakwazi ukuya eNorthwest, ngakwazi ukuya eMpumalanga. Kuthe ngoMarch ngaya eFree State ngitheke sengizothatha umlenze waseEastern Cape wasefika iCovid. Unyaka wonke ke wagcina umoshekile nonyaka olandelayo wagcina umoshekile. Inhlelo zethu kodwa sesiyisukumisile njengoba isimo sesibuyele kwesijwayelekile. eMpumalanga sizobe sicampaigner futhi nenhloso yokuba sibe namalungu esishamthetho naseFree State ngokufanayo naseLimpopo. Kuzothi ke emva kwalolu khetho sesilungiselela ukhetho lika2026 sizobe ke sesigcila nakulamanye ama-province azobe esele ngaphandle kwalana engwabalile. Iqiniso ke hlabisa ukuthi ubuso bomholi weqembu bunomthelelo ojulile emphakathini malungana nokuthi ke njengoba ke usubuso beqembu engabe ubona lizokwenza kanjani ke iqembu kukhetho likazwelonke? Noxolo nabalaleli njengoba nani nibona ukuthi iIFP iyintandokazi kulezi insuku esikuzo kusukela nje siya okhethweni ka2021 sanqoba omasipala abaningi nasengemuva kwalolo khetho lolo inketho zama-by-elections ikakhulukazi kwaZulu Natal iIFP izidlela amahlanga iphinde iyothatha amawadi akade kuzizinda ka-ANC isale ibambe ongezansi iANC. Abantu banesasasa ngenxa yokuthi imigomo yeqembu leIFP abantu abaningi mase beqala ukuyibona ukuthi yona imigomo eyiyo. Noxolo njengoba sinezifundazwe eziwu9 nomasipala umqondo owabekwa uIFP lowo on record abantu abaningi into ade bengayazi leyo nemigomo esimelene nayo ukuba kube yiyo eyisa phambili izwe lakithi nokusukumisa umnotho osufadalele iqembu leIFP elinomgomo ophusile ongakwazi ukulungisa isimo esisonakele kwezomnotho. Abantu akabaningi ke banesasasa ke leqembu leIFP sowenza kahle kakhulu Noxolo ngonyaka uzayo ngakunika isiqiniseko salokho futhi kukhona lapho sobesiphethe khona kwenye indawo sobesiphethe sodwa kodwa kwenye indawo siphethe ngokubambisana namanye amaqembu ngenhloso yokwakha kabusha izwe lethu eselicekeleke phansi ngaphansi kwahulumeni wosuku. Sisakulo nje lolo daba lokubusa ngokubambisana mfoka Hlabisa ngeke ngize ngihlale ngawubuza umbuzo ukuthi engabe kuhamba kanjani ukubonisana phakathi kwenu njengobuholi kanjalo ke nophiko lwentsha lapha kuIFP mayelana nalo daba. Dadewethu Noxolo ngasho nangesikhathi intsha kukhona eyabhala okuyincwadi ukuthi intsha ngaso sonke isikhathi ilindelekile ukuba iyenze njengabantu abasebancane kwenye inkathi beze beqe nezitebiso ngendlela abenza ngayo. Iqembu leIFP ke iqembu elivulelekile ukuba kube khona ukufakana imibono
kube khona ukuxoxisana neqhingasu eliya phambili. Incwadi abasibhalela yona saba engage, saxoxa nabo, sabakhombisa futhi ukuthi kungani sithatha lendlela esithathayo njengeqhingasu eliphikelele okhethweni la ngonyaka ozayo. Sazoqhubeka ke futhi ke ngisho nazo zonke inhlaka zeqembu emazingeni aphansi sikwenze abe nokubona okufanayo. Kodwa ke nje into eselula noxolo. Vele iqembu le-IFP KwaZulu Natal siphethe imikhandlu ewu-13 esiyiphethe ngokubambisana ne-Democratic Alliance, i-Freedom Front Plus, uShuka SA namanye amaqembu amancane. Ngakho ke ayikho into entsha neyehlukile kwiqhingasu elisebenzelayo manje esifuna ukulisebenzisa futhi la ngonyaka ozayo uma siyokhethweni. Hayi baba uhlabisa sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho. Ukufa ngikufisela ukufa lalani ngenxeba nje mhlonishwa. Sithokoza kakhulu ngamazwi ophethe ngawo noxolo. Sibonga kakhulu kuningizimu leAfrika yonke ngemkhuleko ngesikhathi umntwana esagula nangawo wonke amazwe enduduzo abawaletha emndenini kuzihlobo nabangani neqembu kulesi sikhathi esikuso nanemkhuleko yokuba sonke sikwazi ukuqina sibhekana lesimo ukulungiselela ukutshala umntwana waphinda ngene ngendlela enesizotha elingana nezinga lawo. Sithokoza kakhulu. Sibonga kakhulu ke mbukeli lo bekuvele enkosini Hlabisa ke besixoxisana naye ke nomengameli weqembu iNkatha Freedom Party. Sixoxisana nje naye mayelana nokwedlula ke emhlabeni kwenkosi uMangosuthu Buthelezi. Njengamanje yake sinje equ 8 lombukeli sizobuya emva kwekhefu. Umntwana uMangosuthu Buthelezi udlala indima ebalulekileyo kwezopolitiko eMzantsi Afrika ingakumbi kwisizwe sakwaZulu. Ebeyinkokheli ke edumileyo nomseki weNkatha Freedom Party kwaye ke wayinentsebenziswano nosopolitiki abehlukeneyo bezizwe ezahlukeneyo. Ukuthetha banzi ngendima yakhe siye sakrweca inkokheli yeUDM uNjengele Bantu Olomisa. Njengele masikubulise sibambe ngazibini ngexesha lakho ngalentsasa. Siyabulisa mana sibulise nakubaphulaphula.
Ingatsho ngesomfazi liwili qhawe uyibekile inqawe umntwana wakwaphinda ngene sivile ngendima yakhe kwintlalontle kuyatshiwo into yokubana noko ebelidondolo kwindlu yobukhosi ungakhe njengele usithele thuphe ngendima kaMntwana uMangosuthu Buthelezi kwinkqubo yenkokheli zasebukhosini kunye ke nendlela eyawuchaphazela ngayo isizwe sakwaZulu. Singatsho ngokubanzi on behalf of many people and including myself, Nombutho we-UDM ukuthi utata uwenzile umsebenzi wakhe and ewenzile nje kule ndlela ebeyihamba ibingekho lula ixesha ke elinintsi alichithileyo ebomini bakhe ibikukulwela into yokuba urhulumente wamabhulu ude usuke but ke njengoba sazi i-strategy bezohlukahlukene esika-KD nesakhe KD Matanzima bebekwinto yoba mayisolve ingxaki yoMzantsi Afrika peacefully while abanye Tata Mandela and others besithi akunawusikhululeka uba ngaba sizawungafaki nesibhamu phakathi so kodwa ke ekugqibeleni kwade kwagqitywa into yamakusolve ingxaki yoMzantsi Afrika peacefully yakhululeka ke iSouth Africa emva koko ke waseva naye kurhulumente kaTata Mandela naseparlamente uzamile ukusebenza kakhulu egayida thina pha eparlamente abantu abatsha kwicala lobukhosi iyaziwa indima abeyidlalile kuba ke uyinkosi yena ngokwakhe ubulwele ubukhosi nguye noTata Mandela uze kube khona la paragraph ipha constitution ethetha ngobukhosi KwaZulu Natal ke iyaziwa indima ayidlalileyo kuba nguye kuqala okhulise isilo esingasekho uNkumkani uZwelithini naleni role ayidlalileyo fana kaZwelithini ibhaliwe encwadini yaziwa so awusenamdawutha kwinto ye-development yakwaZulu Natal ne-education bawufuna uqonda yapha eMlazi apho khona Mangosuthu Technical College so baningi abantu abafundileyo pha bekuya kuzwe lonke not only ukuthi students eziphuma eKZN kuphela so irole ayidlalileyo inkulu kakhulu singatsho nje sithi masimkhulule kuba ke le nhlungu bekuyo yokugula especially ekula age noko ibingasathandeki ngoku masimkhulule akho nto idlula oko uyathetha into yokubana ngenene ulwile ebila esoma uyatsho into yokubana ebemkhulu nakuqakuliwa ezongcinezelo ngenene iyangqina into yokubana ebeyinkokheli ibingoyiki ngokoyikiswa igalelo lakhe liyangqinwa ngumlisela nomthinjana nenduna ziyanqwina zithi ewe akekho ofana naye ungathi mhlambe kuba ndikuvile into yokubana uchaphazela naye kaloku umnumzana inkokheli utata uNelson Mandela uchaza ngegalelo lakhe sithi into yokubana bekukhona noko ukuvisisana phakathi kwabo siquba siyakhumbula into yokubana wathi kaloku utata uNelson Mandela ngethuba esesihlalweni wakwazi into yokubana amnikeze isikhundla esingathi into yokubana samqaqambisa siyathanda ke ngoku njengele into yokubana sijonge ubudlelwane bakhe umntwana uMangosuthu nobudlelwane benkokheli okanye osopolitiko bakwanye ingingqe okanye bakwezinye ingingqe ayikuphela kwisizwe sakwaZulu kodwa sijonge na kwisizwe sakwaXhosa nezinye inhlanga hayi ke uNkosi Buthelezi ubeyijikeleza iSouth Africa yonke and njengoba bendike ndibuye Eastern Cape mna ubeyiquqa phaa kweza ndawo zethu engayelanga nto yapolitiki kuba bezalana napha emampondweni apho inkosikazi yamampondo izalwa pha
KwaZulu-Natal pha kwezazindlu zikazakwaZwelithini. So ube sebenza kakhulu ke nazo inkosi behlonitshiwe kakhulu kwelacala lethu. And ke into emandi pha kuye uba kuthiwa kunxitywa izibheshu isixhosa isintu sakwaZulu ugqoka sona awugqiba ibe nguye ohlabelayo ingoma. Ube ubomayi libutho mpela ke ngoku elina. That's why busitsho na uthi earlier on ubehlonitshwe kakhulu nangamabutho. Xa sijonga ingaba mhlambe kwakukho ingxabano okanye intsebenziswano ebalulekileyo phakathi komntwana uMangosuthu nenkokheli kunye nemibutho yaseMpuma Koloni ngexesha lakhe kwezopolitiko? Bengekho ngxabano phakathi kwakhe nasika ibinje musitsho buyipolitiki bekunqabile kwa ufane kuathekwane iphele kaloku lento sisi ibikho ngexesha lengcinezelo apho bekhusikroko soba inkatha ayikhokheleyo isetyenziswa ngabelungu ukuxabanisa abanye ubetha abanye abantu abamnyama. But kumadiba uphuma kwakhe ejele yathanda ukuncipha loo nto leyo. Yadeske ke yasolva ingxaki yengxabano engasuki yayithagethe abantu abathile but into indala apho kaloku notata uThelezi wayeyimember ye-ANC. Ubethi xa exela esincokolele eParliament ethetha phasumva athi wayethaskwe ngu-OR Tambo ukuba yena makabe inkatha alwe apha ngaphakathi. In other words, not ukulwa ngesibhamu but alwele ukukhululeka kweSouth Africa ngaphakathi. Into ebendingayifanisa lento endingathi njengoba i-ANC ku-exile kodwa apha ngaphakathi bebesebenzisana ne-UDF, not UGM, UDF. Isenza ke faka ipressure apha ngaphakathi. Nonkosi uMthelezi ke kuyabonakala uba wanikwa loo task ngo-OR Tambo ne-ANC. But wazaxabana phi kwaze kwathini that end up sezibethana zodwa ezimnyama. Iyawuphendulwa ngabayaziyo leyo. Njengele ungathi wena mhlambe yintoni okanye sisisizwe siphela yintoni mhlambe sinokuyifunda kwindlela kaMntwana uMangosuthu ekwakheni kwesizwe noxalalaniso kuMzantsi Afrika kuba kaloku singathi into kubana yena ugqatso lwakhe ulufezile xa sijonga emva kwaye ke sijonga phambili sisiya phambili zintoni mhlambe sizawuthi sizicaphule sithi siyazithabatha kwilegacy yakhe? Kokuqala uSubuthelezi ube yi-administrator ephuma izandla. Ibingumuntu othanda izinto zenziwe procedural. Ibingumuntu esingazange ngafunda naphi uba kuthiwa watya imali yesizwe. Unlike aba batya imali abanye bazigcina phansi kwematrasi. So ezo zinto ezo some of us sikhuliswe ngenye indlela. Ibingumthetho omkhulu ke nasecaweni bahloniphile abantu andiyazi uba ndingaphila ndi-edishe ntoni. Amade ngawetyala njengele masibambe ngazibini ngexesha lakho ngaye lentseni ngenene umuntu omkhulu sizamkhulula sithembe into yokubana nalapho eyakhona uyawuqhubeka abe sisithunywe esihle sibamba kazo ngazibini sisizwe sikaXhosa. Enkosi mama. Right mbukeli we-Ekhaya Jikelele lo besithetha naye nguye uNjengele uBantu wolomisa esinabela banzi ngendima kaloku ethe yadlalwa ngumntwana wakwaphinda ngene masithi qhwi evenkeleni mbukeli sisaqhubeka kaloku mbukeli ngokukhumbula eliqhawe. Izwe lethu sivikele balika ungena ebhubini sibuka ngamehlo amandla ilizwe sonke